Thozani sarikwazi sendoda lesukhokho bathini mpathe. Ngicela bonke abantu abangasebenzi, if you know somebody ongasebenzi, mhlawumbe ingane yakwenu, udadewenu, mfowenu, ubaba wakho, uma wakho, ugogo wakho, anti wakho, umalume wakho, noma ubani kini ongasebenzi and ubekazama man. Unyaka uphela njena umalume uzamile. Umalume bekezama, umalume wenze konke angehla kwenze unyaka wonke umalume ukuthi athole umsebenzi. Umalume akasebenzi, ubhuti akasebenzi, baba la ekhaya akasebenzi, umama la ekhaya akasebenzi. Ngisacela umtshene ukuthi isarikwazi sendoda sithi sona sengakuvulela amathuba omsebenzi ngo-R5. Ngisacela uyotshela lo muntu ongasebenzi wakini noma mngani wakho or boyfriend yakho or girlfriend yakho kini or wherever ukuthi isarikwazi sendoda sithi muphethe leshandisi le uzothola umsebenzi. Nayi imali efunekayo uzothola umsebenzi. Mhlawumbe ningezwa kahle. Ngithi hamba uyotshela umuntu ongamazi noma omaziyo ofuna umsebenzi ukuthi angawuthola umsebenzi. Umsebenzi ukhona. Malini gogo ukuthi umuntu athola umsebenzi? Gogo kanti noma lo charge malini between 850 to 10 or 15,000 depending ngeposition umuntu esuke efuna. Kodwa ngithi mina manje umuntu ongasebenzi omaziyo na umsebenzi. So basically singasizana la. Umenzela appointment, uyahamba, umnika imali ogibela, umnika le R5 ehlangene ukuthi ayiphathe ayofuna ngayo umsebenzi kwagogo bathini mpathe. Makafika thina sizomsebenza awuthola umsebenzi within 90 days. Siyenzile over the years. It's not the first time we do it. It's not a scam. It's not a scam what we are doing. We've done it before and we are doing it yet again. Ugogo ushilo gore riyahira just R5. That's all. So why are you selfish about this? Share it.